Sangijabulisa leso simanje mfana wami. Ingakho nje namhlanje ngizokuqamba igama. Singibona nje kuqamba ba. Ukhombile. Malidume. Malidume. Ngicela ngabe uyayazi le ndawo? Yebo ngiyakwazi. Indaba udukile yini? Yebo ngidukile. Ngigcine ngikhuluma noNdlangamandla kugqiqise ngithola ngila. Angazi kanjani. Hhayi ungathuki. Ulala nje ngoba kufanele. Qadi. Khuluma phela, wathula manje, wandwaza nje. Asha amadama namanzi. Bosi lapho Ntaliyane. Nangu umhlola wami bo. Uzongena endlini yami ugijima uqeda ungibize ngoNtaliyane. Imini uNtaliyane. Oh. Ngiyaqonda ukuba awungazi. Kodwa ke ngiyintaliyanekazi mina. Intaliyanekazi enemthetho. Okubaluleke kakhulu ukuthi ube nesokuqala. Shayisa, shayisa Ntaliyane. Kanti uhlaleleni manje? Sidalenekazi. Sicela ungilinde lapha kulowa mjolo ukuthi kusafuna ukulungisa la ngaphakathi. Uyokwenzani manje? Ngiyacela sicela ungilinde lapha ngikuthembisa ngizobuya manje. Ish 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 ish. Ah, inteleni inteleni kazi. Perfect match. Yazi bengingathemba ukuthi singayenza lento le. Ah, sesizingqwele. Yabo manje siyayidinga i-allowance ngeke. Ha. Hey bo. Kavadli bhizi befuna ukusalela nedwa. Hey, uyahleka wena mizeni, ngeke ngiyakubona ngathi kwadlalwa la. Phela wena mizeni ngiyabona into engitshela ngayo. Ekwakushubile mizeni. Ngingakade. Go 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 go. Engiyakutshela ngangishiya yonke into ile kanje. Uthe wena sebebiza ibhosi yabo liye inkulu idlalela inyama. Ishaya ngentshebe. Isabeka uma uyibuka. Engabona ukuthi ngizokwenza njani. Engabulanga ngilala phansi ngesisu. Yabona phansi kwengqondo ngivela. Hey, ngabe senginqoba kanjani engakutshela wena mizeni hey mina hey kanti leli gama leli pitbull ngilithathaphi habi ayangitshela uyahleka ngiqinisile njalo. Hawu buka phela mama uyazi phela buka sesisafike singaphela mina ngawe sikhulu yabo. Ayibo. Kanti kwenze njani manje? Wasuqala manje uba serious washintsha ngisho ukukhuluma. Yini kwenze njani? Yini lo ofuna ngisho mina? Cha lalela wena mizeni mama uyabona uNkulunkulu wafike wadala u-Adamu no-Eva bahamba ngathuka wasedala amajuba ahamba ngathuka wasesuka lapho wadala iqhude nesikhukhukazi bahamba ngathuka wasesuka-ke lapho wadala ubuhle bemvelo obuwena nami sekushoda ukuthi mina nawe sihambe ngathuka uyayibona kodwa leyo nto hmm? Ayibo weqadi uzama ukwenza njengamanje uzama ukungishela serious serious uzama ukungishela emva kwayo yonke lento engidlule kuyona wena usanesikhathi sokushela mfethu. Ayi ngeke mfethu awahle mfethu awahle and awukwazi ukwenza leyo nto wena uphula i-bro code. Uyakhumbula nje ukuthi kade ngijola mina nomngane akho? I-bro code, i-bro code yani yona leyo? Lalela mama, lezi zinto lezi zamakhodi into zosathane kanti mina angihlangene nalezo zinto. Lami into engikhuluma ngayo unala noSimba. Awukahle mama, hawu. Okokuqala nje kade awukho romantic mfethu. Kade ngihamba nawe lana awazi ungi-offerishe ngisho ijakhethi. Yazi ukuthi abantu uma ngabe bethandana be-romantic, uma ngabe uhamba nomuntu wakho emotweni mfethu ufike umvulele isicabha. Ubuya naye kwi-date, ufike udonse isitulo ahlale bese kuhlala wena. Ngihamba nawe la uphethe ngisho into edliwayo kodwa awazi unginikeze lutho. Hawu qadi mfethu. Hayi mama, hayi mama, yabona-ke manje engathi udlalele itsheni ifa. Uhlanganaphi ukushela kwami ngestock sami? Ngoba mina into engakwenzela yona iyodwa ukuthi nginikeze le jacket, kodwa le stock ikhohlwa. Ngeke izikwazi kulokho. Hayi, khululeka mkhulu. Sale usuyeka nejazi lakho qada angisalidingi mfethu. Liza nezinkulu nje izinkulumo engeke ngize ngikwazi ukumelana nazo. Ukhulumela nanokudla unjalo nje. Hayi, bhuti vele nakho ekhaya sengiyakubona. Ngiyabonga ngokungiphelezela ne. Ungahambi sisi. Lalela Mizeni, le nto engizokutshela yona njengamanje ngifuna uyilalele and futhi uyiqondisise. Lesi istock sami, ifa ley'ngane zami, le nto engeke size sidle noma kuthiwa kwenze njani. Noma kuthiwa mina sesiyathandana nawe, noma kuthiwa uyazalwa, noma kuthiwa i-Valentine, ngeke size sayidla le nto ngoba ifa ley'ngane zethu, zami nawe. Qathi ngiyakucela bandla. Cela nje ungangibali kuyo yonke lento oyikhulumayo. Cela mina ungangibali, ungangifaki, ungangihlanganisi nento engahlangani nayo. Awunayo isho noma khona into esizoyenza mina nawe asijoli. Hayi, bye bye. Ngize ngiyona ndlela ongangibonga ngayo le. After yonke into engikwenzele yona ngikuphelezela, ngikwenzela yonke into angisatholi ngisho noma i-hug noma ukiss, awungiqomi ngisho nokungiqoma. Sabo Mizeni. Ngikhathele mina-ke yonke into ke yenzakala manje. Sengikhathele ukuhamba, ngikhathele lokho ngihamba ngiphetheni nalento le. Ngilokhu ngibhekane nendawo yokudayisa angiyitholi. Ungayitholi manje shuthi ngeke ngiphinde ngiyithole. Shuthi mina le ndawo futhi-ke ayinamuntu mina ngicabanga ukuyithatha kube yami kube peaceful ngoba yona ayifani ne-forest land. Abantu kunanendlela la bazodlula abantu babone ukuthi ya siyadayisa. Ngivula la. Hayi bo, ihlola yami. Obala abaningi bezimnyama noplastic silahlekelwa thina. Yewena, yewena, usuke wena, usuke wena. Ben. Beni, nobani nengubo ezimnyama noplastic abamnyama. Silahlekelwe mina ngiqhamuka ngiphetha nje. Beni. Asha amadamu anamanzi. Asha amadamu ayishapha. Eshapha amadamu wena sisela ndini. Okuhle ukuthi uyathithiza. Uthithiza njengegundane liphosa kunoxhaka. Thina besingafuni ukubamba kodwa uwena oyizelile kuthina. Hayi bo. Yona amabhantshi. Ungaboma endleleni yephanti. Ngoba uma endleleni yephanti uzobhansheka. Futhi into ephethe la. Hey, lalela la wena, ungayicanga ukuthi ngiphetheni. Into engiyiphethe la i-stock esithengwe ngemali yami engiyisebenzela kanzima. Into engabe ngiyicanga ngayo yilabo plastic abamnyama laba enibaphethe amasela nje ukuthi yini lela. Sitha la lento. Hey, hey, wenzani? Lela. Usho uma unenkinga yezwa. Yabo lento engiphethe ngeke ngigcine ngokuyiphatha kuphela ngizoyisebenzisa. Sitha la. Sami Ntaliyane. Hayi bo. Yenini? Wena mfana. Ah, kumbe mfana lo mfana. Wenza iphiza. Wenza iphiza bese buyisa istock sami ngizongiyeka no plastic beni. Buyisa istock sami ngisebenzele kanzima. Hey! Ubona Zandi, kusukela namhlanje ngiyaphuma ngiphele kuwena, ngisafune lutho ezongihlanganisa nawe. Sengiqhubeka nalezi ezinye iy'ntombi zami engingangifaka engcupheni njengawe. Phela wena Azandi cishe wangibulalisa, cishe wangibulalisa Azandi. Okay. Okumnandi ukuthi ubusangitshela ukuthi ungajabula if ngingakunika lelo thuba lokuthi ungithande. And mina ngiye ngithande ukuthi umuntu angishele awaqinise impela amagama akhe. Okay, before siqhubekeke, awungitshele, unayo intombi? Cha, empeleni ngiyafika kule ndawo and uwena wedwa ngisambonile. Bengisacela ube intombi yami. Okay, asenzeni kanje. Ngizokunika i-homework yokuthi uhambe i-practice ukuthi uzongithanda kanjani. Ngoba lo muntu engimnikile ithuba lokuthi angithande akali-appreciate. Kuyimanje nje angimazi ukuthi ukephi. Ha, manje lokho kuqonda ukuthini? Uyangithanda or uyangivumela ngibe sempilweni yakho? Ya, okwamanje ngingasho kanjalo, but i-relationship yethu isaphela, kodwa kusengenzeka i-decline if ubhayisa. So, bye bye. Enhliziyweni ubushiye ingxenye yokukhala nokuphoxeka. Yabona othandweni ungathandwi ngenhliziyo yonke. Enhliziyweni ubushiye ingxenye yokukhala nokuphoxeka. Dalanekazi, awume kancane. Cela ungaqali uvule leyo plastic walo mfana. Konke ngisayicabanga la. Hawu yini manje Dlibisi? Angithi sesithathe lezi zinto. Obvious kumele sizidle noma nofuna uyidayisa. Angifuni ukuzidla, kanti futhi angifuni ukuyidayisa. Kumele simbuyisele lo mfana into zakhe. I-wrong lento esiyenzayo. Ayi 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 yabona-ke angifuni ukubona lo Dlibhiza ngibona njengamanje. UDlibhiza soft futhi wena awukwazi ukuthi ungabona ukuthi i-wrong lento esiyenzayo. After senze leya nto leya kuleya khehle. Hayi bo likhona. Mina nasivumelane ngokuthi sihamba ngomthetho kaMose. Iso ngeso. Kuthi bonke labantu abasenza okubi nathi sibabuyisele ngokubi. Kungani sohlukumeza abantu abaphantayo? Dlibhiza ayikho into e-wrong esiyenzile la. Lo muntu uma endleleni yamaphanta nathi sasisaphantayo. Uba simhlukumezile akekho. So ayikho into e-wrong esenjani esiyenzile. Likhona. Mina nange siziqophisana. Ngizokutshela ukuthi wenzeni wena bese wenza lento engiyishoyo. Njengamanje ngithi vala leyo plastic uyekudla izinto zabantu. Ha we baba, la la mina nawe sikashadi. Wena azikho inkomo okwayiletha ekhaya. So ngeze ungitshele into ongitshela yona. Futhi mina Ntaliyana ngizowadla lama chips. Thula ubheke. Hello? Umuntu usejola nehlongandlebe-ke manje. Umuntu uyamtshela angayenzi lento kodwa yena aqhubeka yenze ngenkani. Hhayi engathi bengcono ngisho azande la ngoba uyena ubekwazi ukulalela isiginci sami. Eyi lalela we ma. Mina lento engiyenzile ngiyenze ngamasibomu. Mina ma ngiyiphethe mina. Ayekho umuntu ozongitshela ukuthi ngiyenzeni ngiyenzeni. Leli yakhe hleli lakho akusileli lethu. Ha. Wena Dlibhizi, yabo ngoba umkhulumela lo muntu mina sengisenkingeni njengamanje. Hayi bo likhona. Ufakwe yimina kuleyo nkinga. Ngoba phela nawe uyihambele ngokuthanda kwakho. Mina njengamanje ngikhulumela umuntu ongenacala ongenzanga lutho. Yena! Yena! Vukani! Ha! Isiyenzekile yonke lento le beniyifisa sonke lesikhathi. Ibhizinisi lami lishabalele yonke into isiwile. Ayisekho into engizoyenza. Kade ngase ngimemezela ukuthi ipitbull ivukile kodwa ngifika ngangizothenga. Ngabona lapho ukuthi mina ningithanda. Yonke lento le yenzeka njengamanje. Bekuyiplani Lalela la, loya mkhulu ubaba wami ngoba wayethandana noma ukuthi nje bengangazi mina kodwa mina ngikwazile ukumfesa for wena. Imake likhona. Sacela ungiphinde uqeda kuthi njengamanje. Likhona yasangane nekhanda. Ungayivumela kanjani leyo nto? Ya Dlibhiza ngiyasangana and ngisangana ngawe. Mina Dlibhiza kade ngakuthanda, ngajiyela u-Azande sengijiyele nomndeni wami for wena. Wena ukuboni konke lokho. Wena ntombazane yasangana ekhanda. Njengamanje ngicela uqoqe zonke lezo zinto ey'busele kuplastiki. Phindise lezo zinto kumnikazi wazo. Ungalokhu ngifundela ngothando olungasili la. Yeyi, lalela la. Shiya lo plastic phansi. Yabo labo plastic bobawu-two bazophindela emuva. Nalo ama-chips uzophindela-ke emuva. Dlibhiza iba fair. Hayi bo Dliphiza, ngagqoka izinto ezimnyama. Senama security. Eh. Awudina yini lo? Azi kodwa ngiyahamba kodwa lento iyangishisa. Sacela ngipha phela noma kodwa sisi wami. Ungazongijwayela kabi wena silima. Hawu. Andamu lo seduze uma kanjani? Angazongibiza ngesilima. Eh yabona. Nanina mani? Ngisevukani? Vukani mani? Siyenzekile lento le kade niyifuna. Vukani ize nikhulise amashampeni. Anginakujabuleli ukuwa kwami. Ngiyayijabulela inhlupheko yomunye umuntu. Ngihlezi ngifuna ukuthi sicele mina mase sihlanganisele ngiyakuzona. Kati kwenze njani? Usibangela umsindo kanti ebusuku kanje indaba kwenze njani? Kwenze njani? Yini? Nze khathele khathele mina manje ngase nginokubona ukuthi imizamo yami icekeleka phansi ngaso sonke isikhathi mangizama ngazi laba bantu esikhundleni engabe bangisapotha kodwa ibona abangicindezelayo ngaso sonke isikhathi. Qadi mfethu, ngiya-understand ukuthi njengamanje uphansi kwengcindezi. Ngiya-understand ukuthi udiniwe. Kodwa isidingo salento ukumemeza kanjena ubangela abantu umsindo ebusuku akuyenzi sensi. Ngikhona mina, uma ufuna ukukhuluma ungakhuluma nami. Qadi khuluma. Yabona Mizeni, lento le bengiyenza la Wena uma ukuthi ubusayithatha ukuthi bengibanga umsini. Caca ngokusobala ukuthi awu-understand ubuhlungu engidlula kubona njengamanje. Le nto mizeni ebengiyenza lana bengabangi nje umsindo kodwa bengikhipha ubuhlungu ongaphakathi kumina. Bengibatshela ngendlela abangizwisa ubuhlungu ngayo. Hawu, sorry malume ubanjwe inkunzi. Yabonayo manje sekuzoshipha umkhovu, sekuzonuka inja, sekuzohlanya uhlanya, sekuzophatha mina manje. Yabona ndlunkulu senginibeke eceleni. Malidume. Malidume. Hayi bo. Hayi. Yini ntoni wadlala ngezulu? Yazi umuntu engaze ngaze funge nje ukuthi uyakwazi ukusebenza kanti umphuphe nje wesangoma. Cha, abaleki Ndlovukazi. Isolanda amandla ekhaya. Lento eyenziwe njengamandla soyijezela ngoba le game ayikapheli, isaqala.